ngifunde ngagogoda emaphutheni, ngafundiseka ungawabali ingakawachamiseki, ngatshenwa ukuthi sala kutshenwa sibona ngomopho. Ngineziqu zokubekezela engithole emzimeni engidlule kubo. Usiboniseni mayebizwa uyebo mevuma, umvubeli kwempumelelo uma ingavumi akalahli thawula, umahambisana nesimo. Ngumuntu omdala ngimncane ngiyadeleleka mungibuka, manje sibe nengxoxo ungizwe. Ngifunde ngafundiseka kaze imfundo yangifunza ukufundekela kubantu. Lishisele emafwini izolobe lukhiphetsheni emaphandleni. Esandleni iminwe ayilingani, kuyincazelo imini ayilingani. Kanjalo nobusuku abungabi umsuka, funda. Ukuhlwa akungabi nazimfihlo nina besikaphunga nomageba. Kulokuphila asingavumeli ukuhlulwa umzima bempilo. Thina simelwe ukunqoba umzima impilo ezela nakho. Yithi esigade umzila angithi kunjalo Thendayo. Imvula zivulethile umzekelo akunasivikelo, kuphela nje umpheme okhona. Kwansuku ziyashoda ilanga liyashona bayashoza, nababethi bazoba usizo banike izandla babikizaba nayindaba. Akusenandaba nokho, kuningi engikufundile nakhona, nokuthi ungamthembi umuntu itshe likhona. Ngathi besingafunda nathi bafowethu, imfundo ingasenzi sibukelane phansi. Kwanami uqobo ngiyazimangaza isimanga, nendlela nje engiqonda ngayo ingqinamba imbala. Impela ukuhamba kuzala induna, kuningi engikufundile kule ndima. Bantabami imfundo mayibe isihlangu, iyoxosha nekade eziko sekuyisihlava. Ngalamagama athumekani, ungabheki phansi buka phezulu uzonqoba. Umoya obunye mawubekini bambanani. Funda ungasheshi ulahla ithawula kulobomnyama ngalena ukusa. Ufunde nokufukuza ngemfundo iyisihlangu. Ngamhlala ibalela iba isihlahla, omuhle umthunzi. Inhlasi yokukhanya kulelifu imfundo. Inhlasi yokukhanya kulelifu imfundo. Isibani sokukhanyisa izifuno imfundo. Izibizendlela esiphethweni Body Optimism.